Imali yephepha. Nathi sifuna imali yephepha. Hayi, enkulunkulu, yazi mina sengizame kwanela. Nami ngicela ungenzela umusa, unike imali yephepha. Banikile ngabadla bakhala ngemali yephepha. Baningi la ngabadla bakhala ngemali yephepha. Enkulunkulu, yazi mina waze wangilahla, wona bungenzela umusa sonke lesika. Hayibo, yazi la ngaphandle thina sasongola futhi thina asilandile. Ngicela Nkulunkulu, yazi la ngaphandle ngane ziyahlupheka, siyidinga imali yephepha kodwa zona azilungile. Hayibo Nkosi, mina ngisazi manje ngenza njani? Sengizame kwanela kodwa lutho imezami. Hayibo, ngithi gijima baba, ngithi gijima, ngithi dala imali yephepha. Ngithi mina ngicela ukubuza Nkosi, ngithi bonke laba bantu abanemali yephepha bathola kanjani le mali? Bayithola kanjani le mali? Bayithola kanjani le mali, imali yephepha? Nami Nkosi ngicela imali yephepha. Nami Nkosi ngifuna imali yephepha. Nami baba ngifuna imali yephepha. Nami Nkosi ngifuna imali yephepha. Enkulunkulu, nami ngicela ungenzele umusa kumndeni wami, nami ungipha amandla, nami ngikwazi ukushintsha isimo somnotho la ekhaya. Ngithi sonke sayidinga lana imali yephepha, akangayidingi lana imali yephepha. Sonke sayidinga lana imali yephepha, akangayidingi lana imali yephepha. Nami Nkulunkulu ngicela imali yephepha. Nami Nkulunkulu ngicela imali yephepha. Ah, welele. Wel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 e. Imali yephepha. Oh, siyami sicela imali yephepha. Oh, siyami sicela imali yephepha. Oh, siyami sicela imali yephepha.